Mndeni wakithi e-South Africa, nginibingelele ngobonga kaMkhize. Bafowethu, umuntu osolve iy'nkinga zabantu. Alright futhi njengoba benginibhalele ngicela ukuthi ningisize. Ngifuna ukuthi ningisize ngokuthi uma ngike ngahlangana nomuntu wesilisa mhlampe sengihlangane nabo kwaze kwaka-3 kuba khona inkinga eyenzekayo phakathi kwabo. So angazi noma kuwukuthi lo bengathi ngithandana naye kuqala ukuthi kukhona something ayenzile. So angi-understand. Sihle, nginenkinga la njengoba ngize ngabhalela ubhuti ukuthi angisize. Uma ngilele nomuntu lento esiyenzeke e-Modern 3 abafana engilala nabo baba nenkinga. So ngifuna ukwazi ukuthi mhlawumbe ingabe ikhona yini into ayenza kumina noma kwenzakalani. Yiloko engidinga ukwazi. Njomani wahleka? Ukuthi azi mfowethu kwesinye isikhathi uma uwumuntu empilweni kunezinto uhamba uhlangane nazo. Abo nje okokuqala engizokusho kulento ongitshela yona. Okokuqala angikuboni ukuhlangana nami lapho. Okwesibili uma wena uthola inkinga ezintweni zakho osukuzenza yingani ucabangela ukuthi yonke leyo nto leyo ngabe ihlangene nami. Mina ngisuka emakhaya. Mangisuka emakhaya angiyona inceke yomfana. Kuhlala kwami la njoba ngihlala la eThekwini akusho ukuthi angilazi imumva lami. Wena ukazi umchithele mhlawumbe nithathana naye Njomani? Ngake ngachitha. Kwenzala ngilo muntu owuchitha naye? Nakwazi ukwenza inkonzo noma iyagcina ingenzekanga? Hayi akazi enze. Kwenzakalani? Bekungenzeki lutho belingavuki. Kwenzeka into efanayo nalani Kodwa mangifika kuyena bekuba right. Usihle. Yabo nje bafuma ususho njalo wena usufuna nje ukungivumisa into engingayazi. Uyayibona ukuthi amazwi akho ayaphi? Ayikuthini ufuna ngivuma into engingayazi? No mfethu angifuni ukuvumisa into ongayazi. Ngiyakwazi ukuthi umuzi wendoda uyabiyelwa kodwa wena indlela okubika ngayo kula situation enikhuluma enifika nayo la kumina ukhomba khona ukuthi wena mawuthi wena umuzi wendoda uyabiyelwa ufuna ngivuma ukuthi mina ngabiyela umuzi wasekhaya. Uma ukuthi ngabiyela umuzi wasekhaya shuthi ingakho lo enenkinga. No. Uyabona ke makunjalo ngoba wena shuthi khona okwaziyo wena mina ngingakwazi. Mawusho njalo khona okwaziyo engingakwazi. Uma faka kanyamuzi uthi ukuchithela nithandana nithatha ningahlukana nithathandana. Yeah. Kwenzeka into efanayo namanje eyenzakalayo. Angazi phela shuthi ba week. Ungaphila kanjani uyindoda induku yakhe engasebenzi? Ingakho ngithi bengizolwa nemizamo. Akona konke okungangehlula. Ngayahamba ayibona ukuthi wenzani. Hlangana nayo yonke lento. Njomani. Ngihlangane nawe la angikwazi ungazi ngihlangane nawe la sihlanganiswa uthando. Sahlukana ukuphela kwani. Ngibani kweminyaka emingaphi ngithola nawe mina. Akusho lutho ukuthi kuneminyaka emingaki. Induku yakho sihle beyisebenza kumafazi. Ngiyindoda. Uqondile abafazi la abanye. Indlela okwenza ngayo mfowethu. Yabona uyazi kunegama engingalithanda mfowethu obuke walikhuluma wathi umuzi wendoda uyabiyela. Ngangibiyele nginakho. Umuzi uyendoda uyabiyelwa wena uyona indoda usewumfana ngoba wayiboneni kimi